Uma kuwukuthi uphuphe ulahlekile noma usendaweni ongayazi, uma ubuka nje awuyazi leyo ndawo leyo, ubheka ama-directions, awuboni kahle ukuthi ukuphi, kusho into embi kabi. Uma ngiqala nje, kusho ukuthi uNkulunkulu uyakuveza ukuthi emhlabeni, emoyeni ulahlekile, noma izinto ozenzayo, iy'nqumo ozithathayo ziyakulahlekisa. Ngakho-ke iphupho lokuthi uqaphele ukuthi ubuke izinto ngeso linye ukuthi ulahlekile noma uzolahleka, ulungise izinto zakho phela. Ungavele ubuke kuphela uvuke ekuseni uthi hhayi iphupho nje, hhayi akusilutho, cha. Iphupho liyakuwona. uNkulunkulu uthi qaphela, sokunjena nje. Uyazi ukuthi izinto ziqala emoyeni bese zenzeka ngokwenyama. Ngakho uNkulunkulu uma ekupha iphupho, ukuvula amehlo ukuthi sheshisa phela sokanje sokonakele. Uma sibuka Izaga ku-chapter 21 verse 16, zithi umuntu uduka endleleni yokuhlakanipha, uyakuphumula ebandleni lezithunzi. Kusho ukuthi umuntu uma elahlekile endleleni yokuphila, uzozithola esendleleni eya ekufeni. Ngoba phela kumele uzibuze ukuthi uma uhamba njengoba ulahlekile, uhamba uyaphi? Uhambo lakho lubhekephi phela uma kuwukuthi ulahlekile, uyaphi? Ngoba impilo, ukukhanya uJesu Kristu. Manje-ke uma ungekho endleleni yokuphila ekaJesu Kristu, kuyasho phela ukuthi usendleleni yokufa. Ngoba uJesu uyena indlela phela. Angithi uma usikhumbula kuJohn 14 verse 6, uJesu uyasho ukuthi uyena indlela, uyena iqiniso, uyena ukuphila. Akekho oza kuBaba ngaphandle kwakhe. Manje-ke wena uma uzithola endleleni yokulahleka, kuyasho ukuthi awukho endleleni yokuphila, endleleni yokukhanya. Ngakho-ke kumele uzilungise, ubuye, kanti uqaphele futhi ukuthi wenzani, ama-decision owathathayo anjani, ukuthi ungalahleki. Iphupho kumele uma uvuka usho ukuthi hhayi angilivumi, ngicela uNkulunkulu ungikhanyisele ukuthi kwenzakalani. Ukhuluma nomoya ongcwele ukuthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngicela uNkulunkulu ukuthi ungikhanyisele kwenzakalani, ngizibona ngilahlekile, ngicela ungibonise ukuthi kwenzakalani. Awuvele uthule, uyekelele. Liyakhuluma futhi igama likaNkulunkulu ngomoya ongcwele lithi, enye indlela ibukeka ngathi i-right, kodwa iya ekufeni. Emntwini ibonakala ngathi i-right, kodwa iya ekufeni. Izinto zomoya amelanga uzihlaziye ngokuhlakanipha kwakho, udinga umoya ongcwele. Awuvele nje ubheke bese nje wena ucabange bese uthi hhayi kusona so, cha. Udinga umoya ongcwele ukuthi uhlaziye izinto. uNkulunkulu uyasho kuZaga 23 verse 8, uyasho ukuthi ungathembeli kubuhlakani bakho, ungabheki kuwena. Usho ukuthi bheka kuyena ngoba uyena udala izulu nomhlaba, uyena owaziyo izindlela. And uyena kuphela futhi othi qaphela ukuthi uphephise. Akathuli uNkulunkulu, uyakuwona ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu uyasho ukuthi phela ngokaMateyu 12 verse 30, uyasho ukuthi ongenami umelene nami, ongabuthi nami uyohlakazeka. Kuyasho ukuthi uma ungamanga noNkulunkulu, sho ukuthi phela uyisitha sakhe. Uma kuwukuthi awumanga naye uzochitheka. Uzochitheka ngoba phela awufuna ukuba noNkulunkulu okuyena amandla. uNkulunkulu uyena amandla phela. Uma ungamanga naye phela ukhethe ukuthi ungabi namandla phela. Ingakho uzochitheka. Ngakho-ke iphupho elibi kabi. Iphupho elibi kabi impela nje. uNkulunkulu uyasikhumbuza ukuthi akukho ubuhlakani, akukho ukuqonda nesiluleko esingaphumelela against uNkulunkulu. Ayikho into ongathi uyayihlakaniphela engaphumelela uma kuwukuthi ayihambelani noNkulunkulu. Ngakho-ke lokho okwenzayo owaziyo ukuthi akuhambelani noNkulunkulu, kumele ukulungise phela ukuthi uxolise kuNkulunkulu.
ngegama likaJesu Kristu ukuthi ubuye endleleni, kungaze kumoshakale phela. Uma uzibona usulahlekile, kuyakhuluma, kuyasho ukuthi usendaweni e-wrong, noma uzoba endaweni e-wrong. Cacile nje ukuthi asiphupho elihle, akusiphupho elihle neze. Ngakho-ke buya uzehlise kuNkulunkulu ukuthi azokubonisa ukuthi wenze njani phela manje. Wenze njani ukuthi akubuyise endleleni yempilo yokukhanya. Ngiyakhumbula igama likaNkulunkulu futhi amaHubo 119 verse 105, uNkulunkulu ethi igama lakhe, izwi lakhe liwukukhanya endleleni. Manje wena uma ungekho ekukhanyeni endleleni yokukhanya, kusho ukuthi usendleleni ebumnyama. Ngakho-ke kumele ubuye la kaJehova, kumele ubuye endleleni yokukhanya, yokuphila, yempilo. Ngakho-ke kuzomele ukuthi wenze into e-right. And uma kuwukuthi uyimvu kaJehova, uyamamela, uyamlandela njengomelusi wakho, ungakhathazeki kakhulu. Kumele ukhumbule ukuthi wazi yonke indlela, noma izitha zakho zizama, wazi ukuthi unawe uyakulwela, kodwa akusho ukuthi uthule kuphela. Kumele ukhulume, uvumelana ngegama likaNkulunkulu, bese ukhulume futhi uthi cha, angilivumi iphupho elikanje, angivumi iy'nhlelo zezitha zami. Ungathuli kuphela. Bese-ke uma kuwukuthi uyimvu elahlekile, uJesu Kristu uyakhuluma nawe futhi uthi ushiya izimvu eziyi-99 uyibuyela wena, uzolanda wena. Uthi ushiya ezi-99 alande le eyi-1 elahlekile. Ngakho-ke ungadumali. Sengathi-ke ninga-subscribe-a, ni-like ividiyo, ningangibuza, ngizohlaziya amaphupho wenu kuma-comments. Ngiyabonga.